Joburg branch today. But the Lord willing wase efisa ukuba uNkulunkulu ngibe la ekhaya. So let me finish my subject for the month in the month of glory. Father, we honor you as we come to your table to study your word and deliberate on the matters of your word. I thank you, my Father, my God, in the name of Jesus. Let your word penetrate through and help your people. I glorify you in the mighty name of Jesus. Be thou praised. Amen and amen. We are finishing the manifestation of glory. Amen. That's a subject, manifesting God's glory, rather, manifesting God's glory. When we were in worship this morning and the Lord took charge, my prayer was, "Lord, heal this church, cleanse this church, and glorify this church." That's how the Spirit of God was leading me to pray, and I followed the instruction. And I repeat again, my prayer this morning was, "Lord, heal, cleanse, and glorify Kingdom Life Ministries International." And I urge and request Mfundisi uGagashe with the intercessors, as you are going on fast and prayer, let these be your prayers. Let the Lord heal Kingdom Life. Holy Spirit showed me that there is so much brokenness kubazalwane. People need healing, healing of the soul, healing of the emotions, healing of the heart. The Lord must heal us. And the Lord must cleanse us. We have gone with the Lord, and there are things that the enemy has put inside us. uNkulunkulu akasihlunge njengokolweni and cleanse this church. It is my prayer point that the Lord cleanse us, purify us, make us pure, take us to that place where we were pure at our hearts. And everything we were doing was just pure for your glory. And lastly, we pray that the Lord glorify us. May we be glorified by the Lord. When the Lord is glorifying you, I have been teaching and I'm continuing to teach that when the Lord is glorifying you, He gives you wisdom. Wisdom manifests the glory of God. So when we are praying that Lord glorify us, we are praying that God give us wisdom as the church, give us wisdom as individuals. And we are praying that God glorify us because the glory manifests with power, as I have taught you. So God make us powerful. Amen. And then the third one is God manifest the glory through what, bazalwane? Wealth. Lord, we are praying, sinike ingcebo. So that is my prayer for this church. And the Lord took me to a scripture and I went to read it. It is Romans chapter number 11, verse number 5. It is not part of my sermon, but it is a prophetic word that the Lord has given me for this church this morning. He is saying, "So too at the present time, there is a remnant chosen by grace." Let me repeat again. So too at the present time, there is a remnant chosen by grace. And this is what the Lord is saying to us, kingdom citizen. He is saying we are the remnant that He has chosen by grace. Siyinsali ayikhethe ngomusa wakhe. When I finished praying these prayer points, the Lord led me to this scripture and He gave me affirmation that this church, because I was praying for this church, for all of us, and then He said, to the present day, the Lord has a remnant that He has chosen by grace, and that remnant is you, Kingdom Life. Hallelujah. Hallelujah. Where we stopped last Sunday, I was teaching. Remember our founding scripture in Jeremiah 9, verse number 23. Thus says the Lord, let no one be the one who is wise, glorify, and the skillful boast or glorify in his insight. Let not the one who is mighty and powerful glory in his strength. Let not the one who is rich or wealthy glory in his abundance. Hallelujah. Because it is the Lord who has given you your wisdom, your power, and your wealth. Somebody lift up your right hand and say, "Thank you, Lord, for wisdom, power, and wealth." Can we try one more time? Thank you, Lord, for wisdom, power, and wealth. Now, where we left off last Sunday, I was teaching you, bazalwane, that if it is God who gives us power to make wealth, according to Deuteronomy 8, verse number 18, then there is a Babylonian system that we must move away from. Kune Babylonian system esibambile siyabazalwane esenza sihlale ebuphofini. Last Sunday I demonstrated ukuthi Babylonian system ayifuni umuntu osindisiwe akhululwe kubuphofu. UJesu akufela ukuze wena ucebe, kodwa iBabylonian system ikubamba ebuphofini. I made an example, bazalwane, that the Israelites, uma sebekhululiwe, when they were saved, just like me and you, we are saved by Christ Jesus. They were also saved from Egypt by Moses. But on the way, they spent 40 years because in their minds were still controlled by the Babylonian system. What is this saying to me and you, Ntshebe? It is saying kuyenzeka usindiswe kodwa ingqondo yakho iboshwe. Oh, hallelujah. Kuyenzeke ube umntwana kaNkulunkulu onomoya ongcwele kodwa ingqondo yakho iboshwe isystem yaseBabylon. Isystem yaseBabylon ithini? Ithi isystem yaseBabylon uwena owenza ukuthi ube nakho. Oh, hallelujah. Isystem yaseBabylon ithi yonke into enginayo kungenxa yami. Isystem yaseBabyloni ithi I boast ngengcebo yami ngoba ngiyenze ngamandla ami. Isystem yaseBabyloni ithi yimi engizidingayo. That is why system yaseBabylon ine motivation eningi eyenza wena ube mkhulu. That's a Babylonian system. That is why it introduces indaba yokuthi save so that you can have more. That's a Babylonian system. Isystem yaseBabylon ithi ukuze ube nakho kube kuningi. Bhuti wami Lindelani, I greet you. I didn't see you, mfowethu. Thank you for coming to church. Isystem yaseBabylon ithi save so that tomorrow you will have more. But when God was dealing with it, kuma Egyptians, the Bible says balamba ehlane. uNkulunkulu wathumela imana wasekhipha instruction ethi le mana mawuyidla idle namhlanje uyiqede, then don't save it for tomorrow. Why I shouldn't save it for tomorrow, although I'm still in wilderness? Because I want to show you that daily I provide you. Then David is wise when he says his mercies, they are new every morning. I don't need to save today for tomorrow because his mercies, I have it because of his mercies. I don't have it because I saved. I'm not saying be a reckless person. I'm not saying be reckless with your finances. I'm not saying hamba uyoyibhubhudla. No. I'll show you what the kingdom system says. In fact, the kingdom system ayisho ukuthi hamba uyoyibhubhudla. Ayisho ukuthi hamba uyoyibhubhudla. Ngoba khona sefuna ukuyoyibhoxa ke uthi kusasa iyangena, kusasa iyangena. Ayizongizwa kahle ushilo umpostoli. What I must not save. No, angisho ukuthi hambe uyibhubhudla. I'll show you what the kingdom system says. But the Babylonian system has caught us. Yingakho bayibambi mana, bayisave bathi mabevuka ngakusasa ibolile ngoba uNkulunkulu ufuna ukukukhombisa ukuthi ngisho inyoni zezulu ayibekelele enqolobaneni kodwa mina uNkulunkulu ngiyazondla. The kingdom system, it aims to teach us that our source is not ourselves. Our source is our Jehovah. So the kingdom system, when it teaches you to move from Babylonian system, inhloso ukukufundisa ukuthi it is not you ozenzile waba nakho. Your source is God. That is why umzalwane ocabanga ukuthi, for instance, ukukhokha okweshumi kumenza angabi nemali, siyamyeka sithi ungakunikeli okweshumi, and then we see you ukuthi uzobani kwale leyo shumi, leyo shumi, uma ngabe bekuyi-1000 kuvele kube khona iy'dingo zaleli ta ey'qhamuke esikhaleni ngoba. So the kingdom system, it says give. Somebody shout, "Give." So last Sunday, that's where I stop in Luke chapter number 6, that it says give. It says give. It doesn't say save. The kingdom system says for you to have more, ungayibhubhudli kodwa yenza njani? Give. Giving is not a church only. Oh, hallelujah. I know it's a church language that we come to give. Then you think giving is about church. So in Luke chapter number 6, the kingdom system, when it is established, number one, somebody open the scripture for me. There's something I want you to zoom in. Number one, this verse does not say if you are born again. So in other words, this principle that is about to be introduced does not only work for the born agains. Ah, yeah. Ah, yeah. This is the system. This is the kingdom system. It works for anyone who honors it. Hey. It works for anyone who does what, bazalwane? Who honors it. So it doesn't say if you pray in tongues. It doesn't say if you are spirit led, give. Read. Give, and it will be given to you. They will Give, and it will be given to you. It doesn't say give and pray, then it will be given back to you. Someone religious namhlanje ngeke angithande ne? Ayisho ukuthi give and pray, then it will be given back to you. Eh? Am I correct, bazalwane? So whether kuthandaziwe la ufike wanikela khona noma kuthandazwanga. Once you give, it is a guarantee it will be given back to you. So this giving here is not only talking about giving at church, where the offerings will be prayed for. It talks about giving, being a giver. It talks about giving to your parents who won't even say God bless you. But it says, even if they did not say God bless you, it will be given back to you. So the kingdom system says, in order for you to have more, give. Let me show you. It will be given back to you. It will be given. What will be given back to me? What will be given back to me? A good measure, Sure. pressed down, Sure. shaken together, Sure. and running over. Yo. Yes, sir. For the standard of measurement you use will For the be same measure that you use will be measured to you in return. Oh, uNkulunkulu wami. It will be the same measure to you. I-amplified, ngicela ufunda nge-amplified. Ithi give and it will be given back to you. Yes. Full stop. It's a They this will- is a promise. When you give, it will be given back to you. Let me read here. And then it says, they will pour into your lap. They. When it says give, it didn't give you a plural. It didn't say give to them. It just said give. So whether you give to one person, but they, you give to one person, but they will pour into your lap a good measure, pressed down, shaken together, running over, with no space left for more. This is the reason I became a giver in my life. With no space left for more. For with the standard of measurement you use. In other words, oh, bazalwane, awuthi ngiqedele la. Yo, when you do good to others, when you do what? When you do what? So giving is to do. That is why I started by saying giving has nothing to do with giving to church only. Because giving is about doing good to others. Khona ngizomsiza ke. Pastor, manje usho ukuthi noma nganikelanga esontweni, manginikele kwabanye. Uthi uNkulunkulu ungayenza kanjani into komunye umuntu ungakwazi ukuyenza kimi? I'll show you that principle. You can never love others before you love God, because the measure of loving others uyithola ngokuthi uqala uthande uNkulunkulu. That is why he says this is the principle: love God with all your heart. Love God with all your heart, your soul, your strength. Then he says futhi, love your neighbor as you love yourself. Now ngibalava kanjani sengilove wena ngakho konke? He says, in order for you to do it to others, first do it to me. Because once you do it to me, it is easy to do it to others. So the reason we give a church, we are starting by giving to God so that it will be easy to give to others. Oh Lord, I love myself. It will be easy. Am I teaching you good? Now listen, he says that measure that you used, it will be measured to you in return. It will be pressed down, shaken together. The same measure you use. So in other words, in the kingdom system of economy, this is kingdom economy, whatever you give guarantees your profit. So kusho ukuthi iprofit yakho ikalwa uwe. In the kingdom economy, iprofit yakho ikalwa, ipercentage yeprofit ikalwa ubani? We. In the Babylonian system, uEllen Gray uyakalela ukuthi when you save this much, this is the percent you will get. But in the kingdom economy, you are the God. You measure. Because the Bible says the same measure that you chose, you use. Ngihlezi ngithi kubazalwane, ungaqamba manguthi wena uhlezi unikela kodwa awutholi lutho. Na uhlezi unikela ngo 10 rand, believe me, alipheli iviki ungabathola ngo 10 rand. Uyabathola? Yazini imeasure yakho. Imeasure yakho. Uyidecide wena le profit. Yeah, yingakho ibuya kuwena running over. Kubuye uhlezi umuntu mayizokupha imali wena uhleze kupho 10 rand, is a running over. Is the running over. Umuntu mayekucabanga nje wena ucabangela lapho. Because that's what you give. The day I decided to give in thousands is the day I began to see a running over of people giving me in thousands. Bazalwane bami, nimpostoli. That is why there are pastors who pastor people and talk about money, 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 but they are broke. In fact, abantu bayayinikela imali, ngikhuluma iqiniso. Bayiletha abantu imali, kodwa lo mfundisi still ubroke. Yazi why? Uphuzisa abantu amanzi angawaphuzanga. UJesu mayehlangana nowesifazane waseSamaria, uthi kuye, "Ngabe ucele kimi amanzi ngikuphuzise," bese ethi esiswini sakho kuzogobhoza imifula yamanzi. Uzowenza nawe lamanzi, uzobe usuyophuzisa abanye ngoba qala phuzwa wena. Be careful, preachers. Don't preach to people about them giving when you don't give. Be careful. Awaphuzwe wuwe kuqala. Live a life of being a giver. Be a giver, a cheerful giver for that matter. That's what the word says. Be a cheerful giver. Akungabi buhlungu ukukhipha imali uyikhiphele ukwenzela omunye umuntu into enhle. When my team was asking me, "Ngcobo, how much do you budget? Do you have in your budget, Impostor, for eventing?" And I said, "From my pocket, I will give you 10,000." And you know what made me happy yesterday? Is to know that that measure I have given to do something good, because I saw their faces happy, that measure will come back to me. Uze uzongqongqozela ungibuza inyoka yami yokutshela. Give shall be given back to you. Nansi inyoka ilapho, inyoka bantakwethu ilapho, ayikho enye, ayikho eyakamhlaba yalingana inyoka leyo. Hayi inyoka. Hayi inyoka. Inyoka. Nansi yabona lento enifuna ukuyithatha engenabungozi, nansi yilena bazalwane, nansi thatha le ayinabungozi. Give to people, do good to others. Ake kube khona umuntu osegqoka ingubo athi ayiphiwe uNonjabulo, and see if that measure that it won't be poured to your lap. Hallelujah, hallelujah. Ake ethi ekhaya kini bengakholwa bengasindisiwe, ake bethi mabedla bethe sithengelwe uthuli. Give, give. Touch your neighbor and say, "Learn to give." Touch your neighbor and say, "Be a giver." Bazalwane bamthanini impostoli. If you don't want to give and get profit, if you don't want to give and get profit from the kingdom system, uSathane unendlela yokuyithatha vele leyo mali. Izohamba wegogo Ngcobo. Mina ngazongoqo ubhuti ongoqo owaziwa ukuthi ungoqo avele ahlangane ne-2K eThekwini. Ungoqe ekhaya uyaziwa ukuthi akathengi ngisho isinkwa. They don't want to. Ngitshela Joshua, if you don't give, if you don't give cheerfully, voluntarily, imali izohamba, izoyithola indlela yokuhamba. Did I make it clear that I'm not talking about giving at church only? You don't want to give at home. Ekhaya ungoqo, uyabona nje kusasa njengoba uholi uzobe uholile, uzobe ungangeneki. Uzothi mawuqhamuka kuthiwa ulwandle ligcweleni, amemeze omunye athi hayi luyangenisa. Kushiwo wena. Khulunywa ngawe, khulunywa ngama code makukhuluma ngawe. Because you don't want to give. Uma ubaba la ekhaya ukukhipha nje imali yegrosa ungathi uthweswa itshe. Makuthiwa nje sicela imali yegrosa. Ey animeni animeni ey. Umuntu asakwazi ngisho ukunyakaza, animeni animeni. Because ungoqo, you don't want to give. And let me tell you, imali izoyithola indlela yani yokuhamba. You don't want to give at home. You don't want to give your wife money to buy grocery. Imali izoyithola indlela yokuhamba, izoqhuma amathaya leyo moto. Ndoda ungoqo ofelwa imoto, uthi uyisa kumakhenikha ayibulale kakhulu, uyithathe uyise ayibulale kakhulu, because you don't want to give. So money find a way of leaving you. And let me tell you something, imali is a spirit. Imali ayifuni ukuhlala nongoqo ngoba imali idalela ukufluctuate. So imali get frustrated in your bank account. Oh hallelujah, oh hallelujah. Yeah. So in the kingdom system, you measure your profit by how you give to others. Let me show you something. Vula, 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 mfowethu. Proverbs 19 verse 17. Touch your neighbor and say, "Learn to give." Lalelani ngikutshela ukuthi ungoqo uvela uhlangane ne-2K likumorose, likusendele uplease call ekhaya, bayangifuna, lifuna imali, kanti ifuna ukothenga iweave, uyifake leyo mali, lithenga iweave, phinde lisende please call, kune-emergency, I need transport, faka omunye futhi u-2000. Imali uyaqothulwa ngoba ungoqo ekhaya, ufuna ngisho ukuthenga impuphu. UNkulunkulu uvule nje umnyango wokuthi akebe khona ozokuqothula, ube intombazane ewungoqo ekhaya, ngamane kulala engadliwe ngoqondini, because you don't want to give at home. You ekhaya ngamane kulale kungadliwe, kungekho, ungathenge ngisho isinkwa ngoba ungoqo. Ngeke phela, ngikhathele lo ukhipha mina nje, ake nikhiphe igame lakho lokukhipha. Oh, hey, you are not a giver if usahamba ngama game. Uvela uthi uyaqoma, uqoma iqola lomfana, usathane nje kubekela iqola endleleni yakho njengoba ungoqo. No wonder lokhu uqoma amaqola, ingoba ungoqo. Somebody touch your neighbor and say, "Learn to give voluntarily, because money will find a way to depart from you." Uvela uthole iqola lomfana enamaqola nolimi mani. Ngizolimaza ama-relationship abantu bethi bayayizamela. Iqola linolimi, iqola licela, aliyicela intombazane imali direct hlobo. Iqola lomfana lixoxa indaba. Lixoxa indaba idabukise ngcobo. Izothi intombazane isalalela indaba edabukisayo. Bese izothi intombazane indaba edabukisayo bese lithi iqola, "Baby, kodwa mina uyazi ngiyakuthanda." Akakucelanga imali, uxoxa istory waseyakukhumbuza ukuthi uyakuthanda. Believe you me, ubani ozoyikhiphela ngoqo? Asifundeni iBhayibheli. Let me teach you. The Babylonian system says save up, you will get interest. Oh bazalwane bami, ungathi kade uyiphethe kahle kanti ungoqo, uyiphethe kahle kodwa uyini? You don't want to give. Ungoqo uyiphethe kahle udangerous ngoba usathane uvela kumele ngumfana nje khoneni ozovele nje alale kanye nawe, akushiye nengane. Akushiye nani? Usathi yini ofanele iphume kuwe? Imali. Ngoba ingane yini? Iyimali. Ohlala umuncu lokhu wazala umuncu. Mina ngithi indlela elula yokuyiphephisa, give, give. Be a what? A giver. Be a what? A giver. Do good to people. Amen. Do good to others. Thank you. Do good to others. Yenza okuhle kubantu. Yabona, akekho umuntu ocomplainayo shukulas ngisho esontweni. Most people who always complain about money, even at church, ongoqo. Ungoqo uyazwela man. Nedi imali mayiphuma, maniyodla out, nisenishisile inyama, nishisile inyama, umuze ungoqo ethi, "Izoba umalini le nyama?" Akabuki ngisho ukuthi le nyama izoba mnandi. Akanayo ngisho appetite. Inyama imarinate, ucabanga imali, izoba umalini le nyama. Akasa-enjoy nenyama. Yini leyo? Ngoqo. Touch your neighbor and say, "Be a giver." Oh, glory to Jesus. Be a what, bazalwane bami? Be a giver. Uma kukhuluma nje ama-girls, fanele ke sihambeni nje singama-single mothers. Kusho amantombazane. Fanele ke sihambe singama-single mothers. Khuluma nawe makasine. Fanele sihambe nje siyoma-single mothers. Hey, Nkosi yami, kuzoba umalini ke? Hawu. Asikaxoxi nokuthi siyaphi. Kuzoba umalini? Uyabona ukuthi eyakho le namhlanje? Uyabona ukuthi eyakho le namhlanje? Oh, hallelujah. Asifundeni, mfowethu. It says, "He who is gracious and lends a hand to the poor lends to the Lord." Awufunde enye version. Verse Opha. 17. "He who is generous to the poor lends to the Lord." Okay, shono ngesiZulu. Onomusa kompofu utsheleka uJehova. Let me tell you, in the kingdom system, if you want to loan God, if you do what? Uyafuna ukuba umashonisa kaNkulunkulu. Uyazi uNkulunkulu uyanikwa iloan. uNkulunkulu uyanikwa ini, bafowethu? Uyacabanga mawukweletwa uNkulunkulu ukuthi ungamshintshela uthi, "Ngicela ungakhokhi u30%, ngicela ukhokhe leya ngale position, ngifuna le position. uNkulunkulu uyangikweleta, ngifuna le position, so ukuze ukhokhe iloan ongikweleta yona, ikhokhe ngokuthi unginike." Oh, hallelujah. I-Babylonian system ithi akube nepercentage ethile, kungeqi kwi-percentage ethile, ngoba u-debt bani bani act awuvumi ukuthi umuntu uma ekweleta akhokhe ipercentage engaphezu kukabani. Angithi that's a Babylonian system? Kodwa the system of the kingdom, it says ukweleta uNkulunkulu, ukweletwa uNkulunkulu. UNkulunkulu mayekweleta, ungacela nanoma yintoni, ungacela nanoma yintoni, ungacela nanoma yintoni. Mina uNkulunkulu ngizonjani? Ngizokwenzela. Opha ompofu uboleka Jehova. So you see, if you give to the poor, there's a version that says that if you give to the poor, you are giving God the loan. Bangaka abantu abampofu obaziyo? The kingdom economy, let me tell you, yingakho namanje usabhajwe ku-12,000. So lokhu wahola wona, namanje usabhajwe kuwo. Wawusahlosa uhola u-12,000, namanje siwazwa ney'ncece, usahola u-12,000. Umile nje, umile la, umile la. Ngikwisilinda, mpostoli, ngikwisilinda. Uyabaphani abampofu? Imagine, you see, when bazalwane bami, uma uyoboleka imali kumashonisa noma kwi-loan company. Wena oshoyo ukuthi imalini i-interest? Ubani oshoyo? Ubani oshoyo? So if you give to the poor, you tell God your interest. Oh, did you hear me? When you give to the poor, you are the one in charge of telling God, this is the profit or this is the percentage engiyifunayo. Nithi yini konje? Ingane. Nithi unina nengane angithi. Kuthiwani bazalwane? Unina nengane. Wena umama nengane. So utshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngoba sengikunikile umama. Ingane engiyifunayo ingaka. Be a giver. How many poor people that you know? Abathi bengenakho ukudla kodwa wena ube nesibindi sokuhamba uze uqhongoze uyochitha ukudla ku-dustbin. How many poor people that you pass through emgwaqeni bengenayo into abazoyidla kodwa wena khona ukudla efrijini okubolayo ngoba benikupheke ekuthanga izolo napheka okunye namhlanje uyopheka okunye. Khona okungaphelanga. Uyokuncamela ukuchitha ku-dustbin kunokuboleka uNkulunkulu. Please bring it down your volumes. Uncamela ukuthi ukudla kwakho kudliwe yimpethu kunokuboleka uNkulunkulu. Bangaka abantu abaney'ngubo abangasayigqoki ko-wardrobe wawo namasudu abangasawagqoka aseyabampintsha ulinda ukuncipha. Ulindeni ukuncipha. Kodwa khona abantu obaziyo ukuthi ngabe ngiboleka uNkulunkulu mangipha bona. Ngoba mina nengitshela iqiniso, ngeke usancipha wena. Ngendlela ongoqo ngayo. Imali ifuna nje indlela yokuthi ilokhu iphume ephaketheni lakho. Yingakho ulokhu ukhuluphala ukuze ulokhu uyokhipha imali uyothenga ini? Impahla. Ukhuluphaliswa ubungoqo. Awukhuluphaliswa ukuthi uhleli kahle uphila kahle. Ukhuluphaliswa ukuthi ungoqo. So imali ifuna indlela yokuphuma. So ivele ya decide ukuthi ikhuluphala ukuze mina nje ubukhuluphala nje fanele ukusiphuma siya ka Truworths. Ingubo zakho zigcwele uwardrobe. Mina ngiyambona umzalwane ophila kwi-overflow njengami. Mina ngiphila kwi-overflow. Mina ingubo zami ngayikhipha namhlanje, believe you me, kusasa izobe igcwele uwardrobe. Ngiphila kuleyo overflow uma I'm a giver. Lento engikufundisa yona kuyona into yeBhayibheli, into engiyiphilayo. Ngiyayazi ukuthi iyasebenza. Ngiyayazi iyasebenza. You give. It's a principle. Uthola umsebenzi ukhona umzalwane okukhombisile i-advert yalomsebenzi noma khona umzalwane oye kuye wayokutraina ukuthi kwi-interview kubuzwane wakwa-HR noma khona umzalwane okufonelile wathi angicela uhambe uyofaka noma umuntu-ke ongakholwa okutshele ngalo msebenzi mhla uhola, you don't know that give. Be a cheerful giver. Bazalwane bamthandeni impostoli thani nginifundisa ubuntu be-kingdom. Mawuhola eholweni lakho lokuqala uhambisa i-first fruit kuNkulunkulu. Eholweni lakho lesibili ukhiphela abazali bakho bese ukhipha imali yokuyobonga umuntu. Khona umuntu owavula lo mnyango, ukhona umuntu. Kwenzeka ukuthi akekho, ukhona. Khona umuntu. Khona umuntu. Akuyena owakuqasha, akuyena owakunika umsebenzi, kodwa wasetshenziswa ukuze wena ungene. Yingakho uyahola kodwa le mali oyiholayo uyazi ishonaphi, ngoba wakhohlwa umuntu. Ungoqo lo nenhliziyo embi. Ungoqo lo ngenabo ngisho ubuntu. Ubuntu buthi umuntu uma ngabe angenzela into enhle ngihambe ngiyokwenzani? Ngiyobonga. Uhambisa ukubonga kuNkulunkulu nge-first fruit. Abangasindisiwe iholo lakhe lokuqala uye ekhaya ayogaya utshwala abuhambise emsamo noma usuhlulwa wena abantu abangakholwa. Umuntu ongakholwa iholo lakhe lokuqala, ngiyantshela phela mina ngizalwa nabantu emakhaya. Umuntu ongakholwa iholo lokuqala uye endlini yangenhla ayobonga umsebenzi. Ugaya utshwala kuphihlike. Lalela, lowo tshwala ngekuphuzwe ogogo nomkhulu abafayo, kuzobizwa abantu bomphakathi baphuze lobutshwala, badle lenyama, athi ngizobonga umsebenzi, kujabula abantu. Kathi kujabula abantu, abuye efake isiphandla, emva kwa-2 months athole i-promotion. Lokhu wafika lapho ushaya ushakara bashanda, kodwa uhleli kwiposition eyodwa for 10 years. Uthi uSolomoni, abantwana babomnyama bahlakaniphile kunabantwana bokukhanya, ngoba niyazi ukuthi ngenqabe nguJesu, ngenqabe nguJesu. Akudingeki kunqaba la, kudingeka wenze ukubonga. Thanda kabi ukushifta izinto nizise kuJesu, izinto kumele abe zenziwa yini. UJesu uhleli ulinde wena wenze, nawe ulinde uJesu enze. Uma linda lindani, uphi uJesu? Sezulwini. Wenzani? Ulinde ibandla la, wenzani wena? Malinda lindani, wena wenzani la emhlabeni? Nami ngilinde uJesu. Kusho ufika kusho wena uJesu usezulwini, ulinde ibandla lakhe, uphinde wena futhi masithi awukwenzi kanti ngilinde uJesu angenelele. Shuthi nilindene, hlalani ke emlindweni. Oh hallelujah, oh hallelujah. You take, and that's a kingdom system. Uyahamba uyobonga. Ngibheke ngevesi, ngibheke ngevesi. Ithi uJesu nangu kade esindisa abantu abawu10 abanjani, abanochoko. Uthi kubona, where is that verse? Where is that verse? Please read for me. Uthi kubuyo yedwa, uzokwenzani bazalwane? Uzobonga. Ufuna ukukukhombisa ukuthi ukubuya kwalo yedwa kwenzani. Mayizoba uma uyobonga, khona into oyoyilanda. Musucabanga ukuthi sekuphelile wena, sengithola umsebenzi, sengiyi-right, uyaqomoza, uhambela phezulu, awusambonga umuntu owamfonelayo. Ubhala i-exam, khona umuntu owamfonela wambuza ukuthi mfethu, ongenzisa i-revision, usumkhohliwe. Mase ugqongoza, uphethe ijazi ngomthetho wejazi, usumkhohliwe. Touch your neighbor again and say, "Be a giver." Uyayizwa ukuthi yonke lento, webazalwane, ngake ngathi kini lento engiyikhuluma ukuthi I live a life of being a giver. When you are a giver, you don't only give with money. You give with everything. You are a giver. Uyazi bazalwane, khona abazalwane okuthiwa nje sicela abazalwane besale. Adinwe nje ukuthi uyasala. Sicela abazalwane besale, sifuna ukukhuluma namakhaphula, kusho umama Ngcobo. Cela ukukhuluma namakhaphula, cela abazalwane basale abamakhaphula. Adinwe ukuthi kuthiwe nje fanele asale. Uma ungase umbuze ukuthi ujaha ukuyaphi emva kwenkonzo, uyolala, uyobetuza nje embhedeni, abheke ku Facebook, ayikho into ayijahile. Ujahe nje, kodwa usediniwe ukuthi ngoba akakwazi ukunikela, ngoba ukunikela kusho nanokukwazi ukunikela ngani ngesikhathi. Haleluya. Phela umzalwane okwazi ukunikela ngesikhathi, ungahlali njalo uye entweni ngoba nakhu nawe khona into oyenzayo esontweni nje. Makukhona into eyenziwayo, just because wena awukho ohlelweni, awuyi, ayikho nento oyenzayo, ubhizi uhlalele ulive, uyasibuka. Ayekho umuntu oyihlukumeza njengomuntu oyisithutha. Ufike ulove, ulovela ukusijoyina kula. Awucabange nje uyiphuthisele, uhleli ku live manje, ubhizi uyasibheka manje ku live, uyasibheka, uyasimisa, uyasiphoza, uyasiqhubeka, uyasiphoza, khona ezikuphuthela ezenzeka la ingaveli ku live, ngoba uhlulwe ukunikela ngani ngesikhathi. Uqeda uphelelwa na idatha. Uyabona usathane, ngoba ungoqo, uphelelwe idatha, akwenza usathane uthi hamba uyothenga futhi, imali ithola indlela yani yokuphuma. Hallelujah. You only attend just because khona into eyenziwa uwe. Uma ungenzi lutho nje, ukwazi ukuhlala phansi and give with your listening, give with your time, give with your availability. That is giving. Nina nicabanga nje ukuthi ukunikela, bazalwane, imali kuphela. Mpostoli, ngiyathanda unikele uthi nje ngicela ungikhulekise ngithole umsebenzi ngikwazi ukunikela. Kusho imambane engakaze ngiyibone ngisho izosiklinisa. Masclean. Ithi iyakuthanda ukunikela. Who's fooling who? Who's fooling who? Uthanda kanjani ukunikela singaze sikubone uzonikela ngoqobo lwakho ekubambeni ihlalo? Uzosithetha uyakuthanda ukunikela umsebenzi ongawutsho isizathu ungawuthola umsebenzi ingoba ungoqo ngesikhathi, ungoqo ngeavailability. Oh hallelujah. Woma zonke izinsuku sikugcoba iolive oil uze ucwebezele ngathi igwinya laseshukushukume mangusuthu. Zonke izinsuku uyogijima uthi umpostoli ngiyambona khona into ayeyenza wayithi mayiphethe leya thalithi yakhe kube khona into eyayenzeka abantu babeyithola imisebenzi akasayenzi manje have shintshile ngasayenzi leya nto ngabe umsebenzi sengiwutholile akukho nto langayenza. Yekela uba ungoqo ngesikhathi, ungoqo ngeavailability. Uma ungase ukuyeke lokho bona ukuthi ngeke uwuthole lo msebenzi. Izolo besinomcimbi weingane, ubonile ukuthi kunomcimbi weingane kodwa ukakaze nje uyiavaile ngesikhathi uzobheka ukuthi yini enifuna ukusizwa ngayo. Ufuna ukutshelwa yonke into, ufuna sime sikucele sikukhothame. Bayede, bayede wena ntombazane, bayede wena baba, bayede, sikukhothame, sikukhothame. But you wanna live a fruitful life on earth, kodwa ufuna ukukhothanyelwa yonke into, ufana siqale sikucele. Awukwazi nje wena ukubona ukuthi yazi bazalwane bami, I grew up in a church eMlazi eva, sasikhonzela eklasini eswelihle. I grew up in a church where I was coming at church at 7 a.m., 7:30. Ngangiyi-worship esontweni, kodwa ngangi-end up ngibe yi-cleaner, ngibe yi-intercessor, ngibe yi-usher exhawula abantu eminyango, ngiphinde ngihlabelele. Ngikwenze konke. Because I was available to serve. I was available to give with my time. It didn't start when I had money for me to be able to give. It started when I did not have money. Ngisuka ka-R ngihambe ngeenyawo ngiye eSwelihle. Ngifike ekuseni eklasini, iy'ngane beyibhalile ngochokho ebhodini, ngifike ngisule ngibe ngicula. Ngithi mabala onke Nkosi yami, awungcoli sumoya. Thatha umshanelo ngishanele. Afike omunye usisi angijoyina, afike omunye umama angijoyini. Ngithi ngihlanze kuwo. Siqukula amadeski, ideski ngangakhula ekhaya ngithwala amanzi, ideski ngilibambe ngilibeke la bese ngiyaliqukula. Ingakho ngangijwayeli kabi mina. Mina ngayithola kanzima kabi i-training yami. Thola kanzima, ngiliqukula ideski ngilibeke la bese ngiyaliphusha. Ingakho umuntu ngimphusha ngayo yonke into enginayo. Ngaphusha amadeski mina. Ngwabeka amadeski, ngwabeka ngwamise ngwathi bese ngimisa izihlalo. Lapho ngiyahlabelela. Emva kwalokho ngizozizwa sengiqala ngiyathandaza. Kodwa uma kufika ama-intercessor sesithandaza so nami sengiyi-intercessor. Giving with my time because I did not have money. So you can't be telling me that I want to be a giver, apostle, but I don't have money. There's a lot you can give. There's a lot you can give. Oh, hallelujah. Uthi mangingena inkonzo ngizophuma emva kwalokho bashiye bese ngiyagijima ngiye toilet lasesikoleni ngiyoyisula kancane, ngiyisula bese ngigqoka ama-crocs ami. Ngibo ngangicula igoda kuyasho ukuthi ngilifake manje ekuseni ngisho ngisathi ngiyacula igoda liwe phansi ngiqhubeke kanjalo. Angingakhula ngisina mina isidiyamasiwa usicoshi. You give. You give. You are able to, there are things you are able to do, but you don't want to do them for us because ufuna sikukhothame. So who should we serve? Should we serve you or serve God? Touch your neighbor and say, be a giver. This is how you attract wealth in your life, by being a giver. And this is a lifestyle. Somebody say a lifestyle. It's not something you do once, then you ulindele uyolunguza. Ukuthi ngoba senginikelile ukuthiwa nginikele, ngifuna ukubona kwenzekani. It must become your lifestyle. It must be you. You must do it. Unesibindi sokungena esontweni ubona into e-wrong ongakwazi ukuyilungisa kodwa awukwazi uyilungisa. Wena okwakho nje ukusibhala ngepeni elibomvu. Cha, bengamele ke le ntambo ngabe ivele kanje, le ntambo bekumele ngabe ingene ngaphansi. Awusukuma ngangani wayifaka ngaphansi? Ingoba ungoqo ngisho nangezandla. Uyacabanga umuntu awungoqo azangoqa uyilenhlobo engoqa ngisho nango Excel emsebenzini. Umuntu nje mayefuna ukwenzelwa into ngoba uwokwazi ukuyenza kwikhompyutha, fanele azokhothama kuwe. Woyiqhenya ngabantu emsebenzini, uyiqhenye ngabo because you are not a giver. Ungoqo, uzube ungoqo ngisho nange-skill that can develop a company and make the work easy. Ngoqo. Hallelujah. Hallelujah. The Lord help us, because we will stay in poverty though we are speaking in tongues if we don't change. Yazi umzalwane ongoqo, mina nje ngeke ngimcuphe, ngimnike nje imali, ngimuphe. Mina ngiyaphana. Ngimuphe imali. Ngiqinisile ngithi kuwe ngesonto ngisuke ngimbhekile ukuthi uzozani kwabalethe okweshumi. Futhi yabona nje, futhi nje mayingazanga ngisuke ngazi ukuthi akazanga. I am proving myself ukuthi lo muntu ungoqo, akuyona inkinga imali. Ungoqo. I asked my son at home makade ngimupha imali. Ngithi angikubonanga kwabahambisa okweshumi. Athi hayi ma, bese ngihambisile. Ngithi uhambise nini? Ngoba kufanele kuze ngesikhathi kuthiwa abalethe okweshumi. Phela bazona into yokuthi abantu abalethe okweshumi abeze ngaphambili ayibhalwa ngoNkulunkulu. Yenziwa yimi. Yazi ngiyenzelani? Ngifuna ukubona. NoJesu kuthiwa wathi benikela wama kanje emphongolweni. Walunguza enzani? Ebuka. Ukuthi umuntu ufaka imali, wayengeke ambone lo mama ukuthi ufaka isifadima. Ukuba engalunguzi, wayilunguza. Nami lento ukuthi ngithi wozani ngaphambili akushiwo ngoNkulunkulu ezulwini, ishiwo yimi. Ngifuna ukubona. Njengoba dume la kwi-queue uzofuna umsebenzi, ngakubona ume la ufakaza uncoma ugcobo. Postoli ngithi angibongi. Gcobo. Sebenze ngowutholile. Ngifuna ukubona kulayini wokugcina ke ngci ukuthi uyezani. Ngenza sure. Ngenza sure. Mangingekho eThekwini ngiseGoli, ngenza sure ukuthi ngingena ku live, angingene eGoli ngaphakathi ngakaboni ukuthi uThedi ubize baphambili. Ngifuna ukubabona, ngiyabalunguza. Ngifuna ukubona. Bazalwane kunomhlabeleli ovukayo uzofakaza. Ngenzelwe isimanga. Bayifuna ukhiye uze uqede bengawutholi, usivibratela. Ngiba ngigcaba mase kumele uzola awuzi. Obungoqo. Asiyekeni bafowethu. Somebody touch your neighbor and say, be a giver. Touch your neighbor and say, be a giver. Bazo mina ngimtshela iqiniso, mina umuntu nje oneqiniso. Ngiyamupha umuntu ingane zami, mina ngihlale ngizipha nje manje ngifuna ukubona ukuthi yibani onikelayo phakathi kwabo, bani ongoqo. Ngibona nje. Kodwa ngikuphe nje imali. Ngithi awufuna ukwenzani, hamba uyokwenza. Ngifuna ukubona njengoba ngikunikele imali wathi ufuna ukuyokwenza ukuthi ikhona nozoyiletha kuyona. Ngoba uyazi ukuthi le mali ngisho thola lokho kwakho buzokwenza. Kodwa kule mali khona okweshumi kaNkulunkulu. Oh hallelujah. Ngoba angifuni ukuba nomuntu oletha isikhonyane emzini wami. Yeah. Angifuni mina ukuthandaza ngithi nothing that has my name on it. I am blessed. The locusts will not eat anything that has my name on it. Wena une name yami, wahlala 9 months esiswini sami, une name yami, une name on it. Awukulethi okweshumi. Ungilethele, ungilandela nje isikhonyane. Fanele kuze isikhonyane manje emzini wami. Ngiyamxosha nje mina umuntu. Xosha. Ngisho ungivakashele kwami nje mangibona ukuthi unenkinga yesikhonyane, ngiyakuxosha mina. Sheshe ngikuxoshe. Hamba. Hamba. Ngizwa nje ngesikhonyane, ngizinyanya kabi. Poverty ngiyayizonda. That is why I've adapted to the kingdom economy system. And I am inviting all of you kingdom citizens, adapt to the kingdom economy system. Give. Do good to others. The same measure you are using, it will be used for you. God bless you. Stand on your feet.